esandleni bazalwane. Hallelujah. Awunikela lamakholwa egameni likaJesu. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osithwalile wasifihla kwaze kuba usuku namhlanje naku sibuyile sikhona enkonzweni. We thank God ukuthi bekungekona ukuhlakanipha kwethu nokwazi kwethu iminyaka nje cishe around COVID wakudumele sisho sithi we plan but God decides. Sathola nje amandla lesisisho lapho ukuthi thina we plan kodwa God decides. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane usithwalile wasiletha kule ndawo. Siyambonga nje nethuba siphe lona to listen to his word. Sibonga sibonga program director. Siyabonga Sanele nejazi lapho namakhaza sibonga Brenda baba wethu umfundisi siyabonga mkhulu okumxolisele kumkhulu akunina ulokuphenga mara umuntu ofuna umsola sokulo wazange ngiyibize nesenior pastor lokhu ngithombile so mama ngithi angaqaleze hallelujah ushawu phela uyalo kodwa sibone benza ukuthi ngiyacela qala ngokuphenga esenze kimi esenze ukuthi kwenze njani kodwa nje siyabingelela umama bonke sibingelele osisi awobaba nobhuti usonto sikole egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Ngingafaka ijacket ebrown kodwa usasona isivakashi akasasona isivakashi ngoba sahamba ngisho ama-conference angayona impela ngoba conference angeni noma ngawuba yaziwa lo bokuzi ANC izokuthi conference angeni noma ngawuba so umuntu osongena la conference yebandla asakwazi ngesivakashi. Siyambonga abazalwane uNkulunkulu osithwalile emikhuhlaneni nje waba uNkulunkulu nomusa wasenzela umusa saphinde sabakhona lapha. Ngiyafisa nje bazalwane angizukuyisho le family kodwa nje ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu angathi angayibusisa kune family nje engithandayo kakhulu la ibandleni ngiyithanda kodwa ngengisho isibongo sabo ngoba zobe sibaphakama umuntu uthi ungamtshela ukuthi cha sengishela ukuthi nazi ukuthi kodwa kune family ethanda umfundisi. Lokhu nje ngaqala ukuba umfundisi impela nje bayalenza mama Matanyezwa ukuthi ayicha I am the pastor bengingakwazi mina lokhu ukuthi umfundisi uyaphathwa ngale ndlela nefamily ndaba engiphatha ngayo. So nje ngiyacela nibathandazise bazalwane uNkulunkulu. Inkosi yabazi nithi bazalwane lowo mndeni lowo mndeni umfundisi akhulume ngawo le family umfundisi akamhlanje mawufika nje usilinde ukuthi sike sathi masivalele iservice lo usilinde wasifundisa ukuthi khulekela for other people. Hallelujah. Abazalwane abaselfish abafisa ukuthi pray for them. So nami ngiyacela abazalwane ukuthi ntambama mina ngizobiza ngesibongo. Hallelujah. Nina supplementa mina maNkosi ngithi nithi baba njengoba sikhuleka umfundisi kunomndeni thina silapho baba elevate ngiyabathanda laba bazalwane bayangithanda kakhulu. Ngiyabona nje nawe ukuthi ngiyakhanya manje kanti dark kakhulu. Bazalwane siyambonga uNkulunkulu. Ngiyacela nje sike sibhekisane izwi lenkosi namhlanje sizolithola encwadini ecishe yaziwa ecishe sonke sikhulumile ngayo. John chapter 2 from verses 1 to 11. Ngiyacela nje nawe uNkulunkulu ukuthi ungifundele mfethu John chapter 2 verses 1 to 11 egameni likaJesu. Amen. John chapter number 2 verses number 1. Bible lesizolo lifundeka kanje isimangaliso sokuqala sika Jesu. Verse number 1. Kwathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile. Wayekhona lapho unina kaJesu noJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Kwathi ukuba lisweleke iwayini unina kaJesu wathi kuye kabanalo iwayini.
uJesu wathi kuye, "Mame, ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami asikafiki." Wathi unina ezincekweni, "Nayi kupha kushoyo kini, anokwenza." Kwase kukhona lapho izimbiza zamatshe ezaziyisithupha zibekwe ngesiko lokuhlamba labaJuda, ziphethe yileso naleso izilinganiso ezimbili noma ezintathu. uJesu wathi ezincekweni, "Gcwalisani izimbiza ngamanzi." Zazigcwalisana. Wayesethi kuzo, "Yikhani manje niyise kumphathi wokudla." Zayisa-ke. Umphathi wokudla ezwa amanzi ephenduke iwayini, engazi ukuthi livelaphi, kepha izinceku ezaziwakhile amanzi bezazi. Umphathi wokudla wabiza umyeni wathi, "Wonke umuntu ubeka iwayini elimnandi kuqala, kuthi lapho sebephuze kakhulu akhiphe elibi kunalo. Wena ugcinile elimnandi kuze kube manje." Lokho ukuqala kwezibonakaliso wakwenza uJesu eKhana laseGalile, ebonakalisa inkazimulo yakhe. Abafundi bakhe bakholwa nguye. God bless the reading of the word in Jesus' name. Amen. Singavala amabhayibheli bazalwane ngoba cishe siyayazi le ndaba. Bekuwurecap nje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyabonga Baba. Usifundele kahle, Nkosi ibusise. Now, bazalwane, I'm not going to be long. There's few things uNkulunkulu angivezele zona. So when I was reading this word, engifisile ukuthi uNkulunkulu aselekelele sifinyelele kubazalwane. One, kulezi zinto ezintathu ndaba ukuthi isihloko sale ndaba sithi isimangaliso sokuqala sika Jesu. Hallelujah. Isihloko sabe sikhulu njalo sithi mema uJesu. Leso uzothi nje just invite Jesus. Umema uJesu ahlale kuwe, mema nje uJesu. Invite Jesus into your life. Isihloko sale ndaba sithi isibonakaliso sokuqala sika Jesu. Hallelujah. Now into ngichaza first thing nje ngifisa sicheck lapho ukuthi uJesu mama Mbatha uthole i-invite not because of what he has done. Jesu. But because he's just Jesus. Hallelujah. Okay. Laba bantu abashadayo laba abakenzi lutho. iBhayibheli lithi alisibonakaliso uqale lesi kusho sithola kuverse 2 ukuthi uJesu naye kusho ukuthi ababekhipha ama-invite alomshado abawakhiphelanga ukuthi balindele i-miracle. Yes. Jesus. Kodwa bamemele ukuthi unguJesu. Hallelujah. Okay. Awukube ibandla belingam-invitela nje ey'mpilweni zabo ukuthi unguJesu. The Hallelujah. fact ukuthi he's the Son of God. Washaywa, wabekelwa, wayethuneni, wanqoba, wavuka, wanyuka, wayesihlalweni sobukhosi. Just because of that, bese ngithi ngiyakudinga empilweni yakho. Jesus. Angazi ukuthi uzokwenzana, angezwani ukuthi wenzani, but because you are Jesus. Amen, Jesus. Hallelujah. Bazalwane, ake simmemele nje ukuthi unguJesu. Ngiyamthanda lo mnikazi walo mcimbi because he invited him merely because he's Jesus. Hallelujah. Yes. Uyasiza-ke uJesu mama Mbatha ngokuza kuye usungezanga kuye usuzele ukuzosindisela. But nilewari ndaba because we've lost a lot of people enkosini because beza kuNkulunkulu with that high level of expectation. And sometimes uJesu akaphenduli at a pace of your expectation. Jesus. Abantu abaningi abalimala enkosini balimale ngoba beze enkosini sebeyatha vele. Hallelujah. Sebephefumula ngamapipe beza kuJesu bephefumula ngamapipe. uJesu wangaphendula
nge-pace of their expectation balimala. Abuzu Maria. Ingani iy'thakazelo zikaJesu zithi uyashesha ukuze uyaphuza uphendula zaqhamuka lapho. Hallelujah. Abantu abeza kuJesu engekho eBhayibhelini kodwa uyashesha ukuze uyaphuza uphendula uyabona weza vele elingekho. Kulento uqeda ngisho kaLazarus. Kwakune-expectation ye-response kaJesu. Uyagula useshonini but uJesu nakulamthandayo akarespondi nge-pace abakade uyazi ubona ngani ake siyi-contextualize le nto siyilethe ku-2026 uma kungena umhlobo wenu ndaba kwakho wena nogogo niza nizomhlangabeza awubabuzwana usukhona kodwa uma sekuqhamuka wena wedwa umadumo wedwa okwazi ukuthi seniphikisele Hallelujah. umbona lo zwani wakho kanisimbizile Angafika. uyabona ekhaya lahlala khona Hallelujah. uhlala nje uzobaba kuphela nowazi endlini sekhona awuthuphume mina ngiyombona because uJesu abahlobo bakhe lapho Jesus. ube izinto beziright nje befune baphuma bobabili uMartha Maria. Jesus. uyayibona ukuthi kwasendlini manje besekhona into ethi hayi uya kumfowethu wabo so i-expectation iyayidala le ngiya abantu bafike bahlehle ukuthi usaya because kuba kuseshonile ngoba yilapho khona abantu bafike because beza kuJesu manje uyasiza yena ekugcineni uyasiza kodwa ingathi ungeza kuye nje kungakenzeke lona yena Hallelujah. ngizokubonisa ukuthi i-advantage ukuthi ahlale khona kusiza ngani kunokuthi ayobizwa because uLazarus here someone will have to send message so ngifuna ukukubonisa nje ukuthi uma ekhona umehluko uma nje menyiwe nje i-advantage ukuthi ahlale khona yini uzoyibona masiloku siqhubeka nale ndaba than ukuthi ayobizwa uma uzofika but akafiki at the place of your expectations ngenzela ukuthi le nto kaJesu bazalwane singayenzi ngazuthi i-magic ukuthi Hallelujah. you come on Tuesday with a drunk husband ufuna ngolesine awuchitha utshwala athi akasaphuzi angifuni ukuthi because yilapho bazalwane balimala khona abantu bathuka uJesu wethu kanti umuntu umiyekile uJesu kusena umesazi ukuthi kanti umuzi wakhe usentekantela usazi ukuthi umsebenzisi sekantela sekulama-rumors athi first in last out first in useza kuJesu Hallelujah. uzokusiza uJesu but kunokwenzeka uzoyithola i-retrenchment letter Hey. Akusize kahle usohlele ekhaya. Now that's the first thing I want to ask you is uyamenywa uJesu Jesus. singazi ukuthi uzokwenza ngiyabona ngekhaya la kungakholwa khona uqale nje ukuthi I'm gonna be a salvation pioneer like asikaze lokhu sazana ukuthandazwa ngisho kulalwa akubonga ngisho ukudla uficela ukudla inyama uyodlela khona akwazi ukuthi ukuthandazwa kanjani makubonga ukudla kodwa ufika ukuthi ngifuna ukuyitraya lento kaJesu ngiyazi la ekhaya akukazi ukuqina ngisho akukazi ayithini kwasidalo kodwa namhlanje awona because ngifuna ukuthi mayiqali ngena qala nami Hallelujah. angimeme ngoba abantu baba ingozi ngamani abamemela uJesu ukuthi ngimmonenza nje ekukhethela bese befuna ukwenza i-copy and paste ukuthi nami ngifuna nje uma ngasenzi njalo bahehla manje bakhona abantu esasikhonza nabo esekhaya kukhona asebanomhlubu uJesu bahlukanisa ukuthi akenzi lento abanye bazibambiswa ngoJesu wokuthelezi Hallelujah. ukutheleza kuthina bafethu ngaye Hallelujah. Are you serious kakhulu Jesu? Kodwa Jesu. alingalimali laphi bandla bazalwane. Number 2, the master thought all was in order.
uma uhlela umcimbi onjengalo According to his preparation. he thought akekho umuntu bazalwane angazi mhlawumbe ngizobona hamba khamba isikhathi ngizobona kahle ukuthi Disemba ngizolifakaza kahle ukuthi in my mind akekho umuntu ongahlela umcimbi onjengomshado bese mevukisela hayi ngisole ngathi bekhambe kahle Hallelujah. Tshwala khona unyama khona omama baphekayo Bakhona obaba. Uyayazi list. Angizibosana Hallelujah. when you're at a point where you think yonke into yakho i-right yila sodinga khona uJesu, something is about to happen. Kodwa zwane. Angilethanga ikhesi ngithi mina uyabona mhla ulala Jesus. usuyimanage njengoba usushadile, njengoba unomuzi, njengoba uhlala kahle, njengoba unemoto enhle, bese bakhona into ekuyisipha kuwe ethi I don't need Jesus for ukuhamba kahle. I'm here to warn you, you need him. Lapho ukumdinga Ngoba Jesus. bese siyogcina usathane eyilethayo into zakho maziyabasha uthi wena umdingelani uJesu, ngoba wena ukhuphuka emsebenzini ungasindiswanga, wena uthola abantwana ungasindiswanga, wena washada ungasindiswanga, wathi usumsana. the moment that message hits your conscience, take Jesus. Something is about to happen. Something is about to happen. Uyabona mhlawumbe ukhona ezomkenteza kuwe. Ithi wena musu-right wena. Usathana usuke sevalelisa. Listen to me. This is the first time I'm preaching. Listen to the devil. Uyabona message ngawo. Because that's his last message actually. Uyabona message akuthebezi. Right. Futhi wena lapha bese sikhuluzwa wasala wena. Uma manje unekhaya unonkosikazi. Mfowethu. Right. Mfowethu bakufundisa manje bazokwenza ini. Man. Ngithi kuwe take Jesus. Hallelujah. Careful, something is about to happen. Ngiyafisa nabazalwane abacabanga ukuthi konke kumi kahle in our lives ukuthi but invite Jesus. Hallelujah. So linde ukuthi kuze kube tumbling and tense and tough. Invite Jesus because something is about to go wrong. Now the last point bese ngihlala phansi. Yileni ukuthi bazalwane, now the difference between the situation le nale kaLazarus ukuthi when uyabona le ndaba le esifundayo Jesus. ibingayenzi sense ukube ithe ngicela ukuyirephrase ningibuza ukuthi ibingeke yenze sense yini fika uMaria kuJesu sebephelelwe yiwayini hayi bo mama ungene ngani kokwami ngoba isikhathi sami asikafiki asambeni bafowethu athatha abafundi bakhe bapho ibingeke yenze sense. Don't you think it would have made sense ukuthi ngayithi namhlanje esikhuza ngayo umama ivesi liyamfundisa ukuthi ningazeki umama kaJesu wafika kuJesu wathi sebephelelwe wayini uJesu wathi mama please ungene ngani Isikhathi sami isikhathi. kokwami Uzobuya mase isikhathi sami asikafiki gents uzobuya mase sifiki. There's nothing wrong with Jesus who left hand because Hallelujah. it would have made sense. I think but number 3, uma emenyiwe. Usehlonipha isimeme. Uma ekhona. Uyalivala ihlazo noma isikhathi sakhe. Jesus. Advantage. Mfundisi. Awumagine evikini sekukhulunywa. Kuthiwa kulo yamshado kwapheliwa izwi. Bese uzakala ukuthi ubani omunye wayedwa kuthiwe noJesu. Uyabona masempilweni yakho sihlobo sami. Uvala ihlazo abantu sebecabanga ukuthi ungenile obishini. Jesus. Hallelujah. Wamema kukuhle. Ungakabi nabi. Wamema kungabishi. Wathi Jesu
Hallelujah. Saphela iwayini. Ayikhona inkosi yamakhosi. Uyibiza njani? Because wine was Jesus. now, uLazarus azofa. uJesu angekho. Yes. La uLazarus afela khona. Yeah. Now that's the difference. He's his Hallelujah. friend. Bayazana. Kodwa akekho. Bazalwane, uJesu ngizama ukuthi ke noma sazana naye. Kodwa umena sondele. Jesus. Umena menywanga. Noma Hallelujah. engafika ezomvusa uLazarus. Kodwa it might be Kodwa after 40 ukufa. days. Yena uzofa. Jesus. It will be after 4 days. Hallelujah. Ithule lona. Uyokusuka uyihabule. Jesus. Yes. Hallelujah. Uthi uvuka kwakho uthole kunezinto kunemene. Kodwa ngoba ukhona. Sihamba phekwemen. Udlula imephi emsebenzini Hallelujah. balalele ukuthi khona esozokala ukuthi khona ushiyile la ekhaya. Banqole lana kusasa Uvuka futhi weqe. Jesus. awumlandi kwa-anti. Yes. Ngoba awumajini ukuthi ukholelwa u-anti noma umzali. Mawumbhulele funa uyofika kwa-anti. Kodwa umayekho. Awu kodwa Jesu. Bazalwane ngizosho njalo namhlanje mfihlalezi ukuthi invite bazalwane akahlale ekho. Ukuthi iwayini liyaphela or alipheli. But Jesus. akahlale ekho. Hallelujah. Manje nje tafuleni lokumnesa nje. With a good lifestyle. Umniki worship. Ulokumnesa nje. Hallelujah. Ulokumnesa nje. Nge-good behavior. Ulokumnesa nje nge-praise and worship. Ulokumnesa nje ngokwenza kahle. Ulokumnesa ngokuxolela abantu abakunyathelayo. Ulokumnesa but ehlezi Hallelujah. etafuleni. Ngizomela ibandla namhlanje ukuthi don't wait. Invite Jesus. Don't wait ukuthi kuze kuphele iwayini. Because nomnikazi womshado wasala kancane angena ehlazweni. Yes. Because uJesu wayengekho wasefuneka umcimbi. Ngoba umgqibelo nje. Le ngakithi emakhaya asikho isport esivula ngabo 2 sivala ngo 11. Yeah. Amen. Emakhaya. So kusho ukuthi uma wahlolela ukuthenga abanela ngayizolo. But Jesus was there. Njoba ngisho into ngizama ukuyiconceptualize ukuthi time and imagine uphelelwa yinto ungazi ukuthi uzokwenza njani. Ngoba ungazange ulungise uyitshela ukuthi everything was in order. Bese all of a sudden ngene imessage la ulele khona to hey baba iwayini liphelile. Lele lenza umcimbi. Lenza umcimbi. Hallelujah. Invite Jesus. Kuhle kunjalo kuleyo position okuyo. Kulelo khaya ohlala kulo, kuleyo moto ohamba ngayo. Kulokho kudlokudala, kuleyo umsebenzi. Kuleyo salary efika kusanemali ebank, kuleyo grozo oyithenga engizoyichithe ngengathi ngibuka iKing of Queens evikini ngabona bebeclean igrocer, beclean ifridge. Umfazi athi kodwa ama frozen frozen veggies asawadinga ekhaya kuba sesiyabonahla kuningi sawathenga lawo. Bakhona abanye abazalwane abajala bathi amaphilisi sawathenga nini asukala ngisho nongathiwa kunjalo. Jesus. Uphila impilo ukuthi uma uzofaka igroza afuna uqala ukline enye endala into zakhona uma uzohola umholo ungena uhole lapha usesiholile yazi ngingaboni Esingenile. uwenza abantu ababhekasa njengoba thina i-15 ezingagcwele ingeneni ngolesihlanu uzobona Hallelujah. Hallelujah. thina mayiqala zithi 11 ungene yokwepha ungonakele lutho uyivale ijujukela ngeke futhi so noma kukuphezela I'm praying namhlanje ukuthi invite Jesus nizosho ngawo bazalwane ngilethana into
esinista ngisonke mema uJesu kumnandi kanjalo kuhlelo kunjalo ekhaya kuhle kunjalo mema isikhathi esiright leso isikhathi esimnandi leso sokuthi because kunokwenzeka kusekuhle kunjalo kunomuntu ozonokha athi kupheleli wayini alithi uma liphela uJesu God bless the reading of his word in Jesus' name.